Asikubelele sikwamukele kwi-channel kaBhoko Pastor ngi-channel Newflick. Isicelo ngizobalile kufanele subscribe like le video le. Niyenza sure ukuthi uyanikela, yenza sure ukuthi uyapha ngokwazi uthuphe ngakho. Phoza igezi ifanele. Sibheka la udaba lwamapho njengenjwayelo, siyalibheka kudaba lwamapho la ku YouTube channel, siyalibheka na ku eTV ku The Morning Show njalo ngemisombuluko. Lokhu sikhona so ngo-2021 jasikhathi sashintsha. Lokhu sibalekelela abantu khona, silokhu sibalekelela nakhona la ku channel Newflick, ku channel yakhe enkulu kakhulu. Siyawachaza amaphupho abantu futhi bayasifonela basibuze, asigcine nje la ukuthi siyathola ama calls amaningi every day la khona, abantu besihlupha ekseni, abanye besihlupha ebusuku, abanye besihlupha emini. Sawaphendula nginesiqiniseko sokuthi futhi 99.9% wabantu bayaphenduleka. Lo ngaphendulekanga si baningi abantu bachaza amaphupho, uyakwazi uma ungasizakalanga kimi uphinde uye komunye umuntu osizakale kuyona, ngoba vele ngeke siwachaze ngokufana. Kodwa ke senze kanje, uthulile intshangaso uthi ngicela ukwazi ukuthi uma uphupha la ubona ke umuzi owazi usuyinqiwa, kodwa ke wona usekhona futhi usahlala abantu in real life, kodwa ke usho ukuthi umuzi empeleni okuhlala abantu, kodwa uma uphupha so uyinqiwa. Inqiwa ke abayibaye besenze igama elithi izindalo noma izindaleni, umuzi kwakuhlala khona, kwakuhlalwa kuwona kudala, yabona sokwasala indonga zimile. Naku ke singakusho ukuthi number 1 kuyenzeka uma uphupha umuzi kube uphawu lokuma uyinqiwa, ngoba kusho ukuthi lo wamuzi uzobhidlika noma lo wamuzi ngase uphele ngenxa ke yokuthi mhlawumbe kuneyinkinga ezikhona noma kunesimo efanele silungiswe kanye ezidalweni noma esintomsamo, kuze lo wamleni ukwazi ukubumbana ungabhidliki noma lo muzi ungabhidliki uphele. 2 kuyenzeka futhi uma uphupha umuzi sithi sina uphawu lobuma oyinqiwa, lusho ukuthi ubudlelwane bakho buzobhidlika buphele uma ungasukumi, yabo. 3 kuyenzeka futhi uma uphupha la umuzi kube uphawu lobuma oyinqiwa, olingabe lusho nje ukuhlakazeka nokuhlukana phakathi kwamalungu omndeni. 4 kuyenzeka sithi thina uma uphupha umuzi kuwuphawu lobuma oyinqiwa, olingabe luchaza ukuthi alusekho ubumbano ubunye phakathi kwamalungu omndeni futhi uzobe sohlakazeka uphele. Asivale ngokuthi ke kungenzeka futhi number 5 uma uphupha lo muzi kube uphawu lobuma oyinqiwa, olungasho ukuthi ungase uvalwe ngehlahla ngenxa yinkinga ezinkulu noma ke ngenxa yabathakathi noma ke ngenxa yezidalo, shothi ngavalwa ngehlahla kulo wamuzi. Sibala into ezinhlanu okuyizona ezipossible ukuthi zingavela komunye, kuvele komunye, kuvele komunye. Komunye kungaba ukuthi number 1 singathi thina ingoba lo muzi uzovalwa ngehlahla, noma ingaba ukuthi akukho ubumbano, akusekho ubunye phakathi kwamalungu omndeni, uzohlukana, uzobe sohlakazeka lo mndeni, noma kusho kwenzani ukuhlakazeka nokuhlukana nje phakathi kwamalungu omndeni. Kungasho ukuphela nokubhidlika kobudlelwane bakho, kungasho ukuthi lo mndeni uzophela, uzohlukana phakathi, abanye bayele abanye belele, yabona, kuphele nya ngalowo muzi. So siyabonga, be blessed.